Welcome to Zwida Media. If you're new to this channel, please subscribe. Don't forget to like, comment and share. Here's a new video for today. Enjoy. Usale udidekile umndeni womfanyana oneminyaka engu12 oshone ngesikhulu isihluku ngokuzikhunga. Nginibingelele ngiphinde nginamukele kuphina kuphi la nibola khona le video. Mangoqala usijona leli khasi wamwelekele igama lami ngosibonga konke wakandwando mothanda ungangibeza intatheli ka YouTube. Ngizocela usilandele ku Instagram @zwide_media. Udidekile umndeni womfanyana oneminyaka engu12 ozikhunge esihlahleni washona emva kwezinsuku ezimbili obekade enzelwe umcimbi wokubungaza usuku lakhe lokuzalwa. Asanda Ncamo bekade efunda grade 6 emajozini primary ejozini uthole umphakathi elenga esihlahleni kule ndawo ngolesine. Kuthiwa ugcina ukubonakala ephila ngolesithathu ntambama ngesikhathi eyolanda izimbuzi ezazilusiwe ngenhlala yenze ehamba nelinye ilungu lomndeni alingana nalo. Kuvela ukuthi umndeni wahlaba umkhosi ubona engabuyi ekhaya. uAsanda wabhekwa ngumphakathi ngisho nasedamini elikule ndawo kodwa wangatholakala. Kwenzeka lesigameko nje lomndeni obukade usase finele iminyama la busasithoba khona amanxeba ngokushonelwa indodakazi yawo eneminyaka engu15 engcwatshwe eqaleni kuka April yaphathwa ikhanda yagcina ngokushona. Lomndeni kuthiwa awusoli isandla semfene ekushoneni kuka Asanda kwazise phela nentambo azikhunge ngayo uyithathe endlini ehlala amathuluzi kuwona kulomuzi. Umzala kaAsanda unkosazana Ebonge uMolefu uthe ibaphithanisa amakhanda indlela esihluku Asanda azibulele ngayo. Uchaza umufi njengengane ebezithulela ebekhulekile futhi ingakhombisi ukuba nencindezi. Kwazise ube neminyaka emithathu nje efutukele khona endaweni yasejozini eqhamuka kwahlabile. Ukube wathi sishaqeke kakhulu seumndeni njengoba kusanda nakwenzeka lesigameko besizazilele ingane yami eshonwe ngokuphathwa yikhanda. Akukho uAsanda ashiya kubhale phansi ukuthi kungani ethathe lesinqumo sokuthatha impilo yakhe. Ngo-April 25 ugogo wakhe ubemenzele umcimbi wokubungaza usuku lwakhe lokuzalwa. Kuchaza unkosazana Molefu ngokukhulu usizo. Uveze ukuthi isidumbu sika Asanda sitholakale ekujuleni kwehlathi lapho bungeke ucabanga ukuthi engakhona ukufinyelela khona. Okhulumela amaphoyisa KwaZulu-Natal Lieutenant Colonel Ngqobile Gwala uthe kuvulwe idokodo lokushona komuntu kanti ke icala lisaphenywa ngamaphoyisa asejozini. Bafethu ke lezi indaba ezibhlungu ngendlela emangalisayo sithi dudu kumndeni kanye nezihlobo. Sengathi umoya kaAsanda ungalala ngokuthula. Mina njengentatheli ka YouTube sengiphuma kanje ngithi awungibambe evidweni elandelayo.